Sanibona, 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 sanibona nonke bafowethu eGoli, eThekwini, zonke izikhala zonkana amagumbi omhlaba. Nginibingelela nonke bafowethu, nonke inamba kuMahlabehlezi. UMahlabehlezi uthi akanalise lo daba bafowethu, uma niphila nonke kokujabulisa kakhulu ukuthi akanalise lo daba ukuthi ke nini niseGoli. Uzophuma namhlanje ntambama late, uzobe seGoli kusasa sukela ngo-6 ngizoba ngiseGoli eLufering. Ngeke niduke bafowethu, uthi nguMahlabehlezi uzobe sinta assistance njengoba sengithinta ngingale khona uzoba ngikhona. Nazi ukuthi usuku lakusasa enginikeza khona la nina lapha eGoli ukuthi nikwazi ukubonana nami kusasa kusukela ngo-9 sibonane. Ngizoba khona usuku lonke lakusasa, ngizoze ngisuke eGoli ntambama ngo-7, ngizoba sengibuya-ke ngiza eNewcastle. Bafowethu phelelani nonke ngothulweni, bonke bedinga uMahlabehlezi. Ney'gubhu zoba zikhona, ngisiphethe izigubhu zokusebenza. Umuntu ogulayo uzobe khona imithi, umuntu ofuna amandla uzofika wathola amandla. Bafowethu umuntu uma sengitholile ezephelele ngizokwazi ukufika ngimenzele zonke izinto zakhe, engathi uma sengihambile bese khala ukuthi awu Nkosi yami kube ngithe. Ungaphukeli elinye ilanga, mase ufikile uMahlabehlezi wafika wahlola 250 ukuhlola, wahlola waqeda. Funa-ke izinto zakho, wonakela umsebenzi, amandla unawo, imali iyachitheka, imali ayihlali wena. Woza kuMahlabehlezi. Mama uphelele umsebenzi ngendlela engakugculisi, woza kuMahlabehlezi. Wena unecala, uboshiwe, usenkantolo, ufanele uthethe icala, icala lithethwa liyahlehla lipheli, woza kuMahlabehlezi. Mfowethu ibheyila uyithole ejele, uboshiwe, woza kuMahlabehlezi. Sizobheka phethu uboshwe nje kungani, yini le dala ukuthi uboshwe, waphela akekho umuntu ozalwe necala, wonke umuntu ozalwe ngenacala. Kusho ukuthi kunenkinga ekhona emsamo wakho, unakele lo msamo wakho. Uma usumthola uMahlabehlezi, buka, sondela eduze kwakhe, ulungise izinto zakho mfowethu ekhaya, ngoba nasemsebenzini abantu abakufuni, kunesichitho, induku yakhe ayisebenzi, likhona ujojotulu uzobe eliphethe uMahlabehlezi. Sondela mfowethu eduze uMahlabehlezi, uzothola ukusizakala. Nasekhaya, ekhaya ngizotholakala ngolosine, ngizoba ngikhona-ke ekhaya eNewcastle. Kusasa ngitholakala eGoli, angikho eNewcastle kusasa, ngiseGoli, ngizoba ngisebenzela eGoli usuku lwakusasa kuphela bafowethu. Sondela mfowethu Lufeling, Madadeni or Lufeling Soweto, nani nini so ePitoli, Soshanguve, wonke zonke izikhala zonkana, sondela kuMahlabehlezi. Siyabonga mfowethu, uzophuma uMahlabehlezi ntambama uzobe kubona. Sithokoza kuwena mfowethu, sondela nemali yakho, usondele nakho konke nokuhlupheka kwakho nokugula kwakho, uzofika kusiza uMahlabehlezi. Nawe makoti awusibambe isisu, kuyachitheka, uphethwe sibeletho, uphethwe izinyawo, uphethwe isichitho, siyakuhlupha, siyakuluma, kwenzeka ukuthi uyaxabana namadoda. Sondela uMahlabehlezi. Siyabonga mfowethu, thokoza gogo.